La khona uphupha uhamba ngeenyawo. Kuyenzeka umuntu ephupha ehamba ngeenyawo ekhulekile futhi engenankinga. Lelo akuvami ukuthi ube uphawu olubi mangukuthi uyiphupha hamba ngeenyawo awunankinga. Ngasho ukuthi umuntu othobile noma umuntu ozothile oyithobile yabo. Noma esikhathini esizayo umuntu ongahle achume empilweni izinto zimhambele kahle yabo. Kanti uma ngenzeka uyibona uhamba ngeenyawo nawe uzizwe ukuthi isimo sakho asikho right, kusho ukuthi umuntu ongahle very soon uthotshiswe uthobe kube nesimo esizokwenza ukuthi uthobeke sikubuyise phansi yabo. Ukuphupha, I always dream about my twin brother who passed away. He tells me that he wants to eat and then he leaves. So Ukuphupha iwele lakhe liyamvakashela ebese lithi Ukuphupha ngifuna ukudla ebese liyamshiya kanjalo. Ichaza ukuthini leli phupho? Iphupho leli ngasho ukuthi esikhathini esiningi umuntu uma ephupha umuntu osowashona ithi ulambile. So kunesidingo sokuthi mhlawumbe ekhaya funa ningabantu abakholelwa kuyisintu futhi ngafanele nenze umsebenzi noma zange niwenze umsebenzi mhlawumbe ngendlela efanele niwenze ngayo mhlawumbe lowo muntu lo yabo. So kunesidingo sokuthi niwenze lowo msebenzi. Kanti at times kungaphinde kusho ukuthi maybe lo muntu yena lo osuke etshela ukuthi etshelwa ilo ethulambile kusho ukuthi kungenzeka lo unesikhala esithile mhlawumbe kunento ethile efana ayenze yabo, or energy yakho director somewhere else akayidirect la kufanele aye khona yabo, or akagculisekile into ethile empilweni lo umphuphi. Sure. Yes. Right, Ukuphupha, we do hope you got your answer there from Pastor Winning regarding that dream. Yeah, your twin brother who visits you and says that he wants to eat. Let's move on to Dimakato Nswane. Dimakato says, I keep dreaming of my sister and she's in a river, she's fishing, and she throws one of the fish back into the ocean. So I don't know if there's an ocean and a river there, or you know, uhamba ngemoto ethize ebese emva kalokho imoto isishintshile isiyivan. So mhlambe into efana njengale. Yeah, iphupho lakhe laswe ukuthi manje asikho sho ukuthi labo fish bebengakhi ethatha lo wodwa ufaka emfuleni yabo, noma bekuvele uwodwa ubisele emfuleni. Kodwa ke la uyazi ufish esikhathini esiningi usho inhlanhla ethile yabo. So uma sewuthathe ubisele emuva okungenzeka uthola ukuthi kunamathuba athile mhlawumbe empilweni angawa appreciate, okungenzeka kunamathuba amahle empilweni anawo kodwa mhlawumbe aka appreciate uma ithatha lo fish lo emfuleni. Kanti uma ukuthi uthatha lo fish awudwetshwanga uyena uthola ungaphandle uyawuthatha ubisele emanzini, lokho kusho ukuthi uzothola i-second chance mhlawumbe ey'ntweni ezimhlulile ngaphambilini yabo, kune second chance angashayithola empilweni yokuthi akwazi ukuthi lezi zinto ahlule ukuzenza phambilini akwazi ukuzenza njengamanje. Sure, wow. Sabelo Maneta says, I have this dream of myself walking but without shoes on. What could that mean? So this sounds like it's a recurring dream. Yaga Sabelo ephupha uyahamba mhlambe khona la yakhona kodwa akayigqokile icathu. La khona uphupha uhamba ngeenyawo. Kuyenzeka umuntu ephupha ehamba ngeenyawo ekhulekile futhi engenankinga. Lelo akuvami ukuthi ube uphawu olubi mangukuthi uyiphupha hamba ngeenyawo awunankinga. Ngasho ukuthi umuntu othobile noma umuntu ozothile oyithobile yabo. Noma esikhathini esizayo umuntu ongahle achume empilweni izinto zimhambele kahle yabo. Kanti uma ngenzeka uyibona uhamba ngeenyawo nawe uzizwe ukuthi isimo sakho asikho right, kusho ukuthi umuntu ongahle very soon uthotshiswe uthobe kube nesimo esizokwenza ukuthi uthobeke sikubuyise phansi yabo, noma kuneyinkinga ezithize ongahle ubhekane nazo mhlawumbe ko relationship noma emsebenzini ngezeke izinto zingahambeli kahle. So what you're saying, Pastor Winning, is that it depends on how you feel. Yes. Yes. So kubaluleke kangakanani ukuthi ukwazi ukuthi uma uvuka uanalyze nawe ukuthi uzizwa kanjani emva kwalelo phupho. Kubaluleke kakhulu. Ingakho umunye uyayazi ukuthi mhlawumbe ngiphupha iphupho nje noma sengivukile ekseni still bengiseza ukuthi hayi ama emotions ami aso yabo, noma umzimba wami nguzwa ngalendlela le yabo. Futhi kubalulekile ukunotice ukuthi ngesikhathi uphupha bekwenzakalani mhlawumbe noma usuphuphile emva kwalokho uzizwa kanjani. So Sabelo, it's very important for you to go back and rethink about that feeling that you had during the dream and then after the dream, because Pastor Winning is speaking a lot about humility and also being grounded, but also maybe there are things, you know, in your life that aren't really going that well, probably in a relationship setup, or there is something that is going to humble you and you know, ground you. Let's move on to Rofiwa Mkabela, who says, what does it mean, Pastor Waningi, if you keep dreaming of yourself in a wedding dress? Uphupha ugqoke impahla le yomshado. One,
uma uphupha ugqoke impahla yomshado uyazi ukuthi impahla yomshado igqokwa umuntu osuke elindele ukungena esigabeni esithile. So la kungasho ukuthi lo muntu loyo mhlawumbe usekulungele ukuphatheka mhlawumbe ey'ntweni ey'thile empilweni, yabo useready ukungena mhlawumbe ey'nqumeni ey'thile empilweni. Kanti futhi uma uphupha uyibona la ugqoka ingubo yomshado kuyaba yibhadi elithile noma kusho umkhokho othile, kungasho mhlawumbe isifo noma kwesinye isikhathi kusho ukuthi mhlawumbe kunama-challenges noma iy'nguquko ey'thile esuke zizwe yabo empilweni. Omunye umuntu uma engayibona egqokile ingubo yomshado mhlawumbe kanti mhlawumbe ayithungekanga kahle, mhlawumbe idabukile noma mhlawumbe inokungcola okuthile, lapho sekusho iy'nkinga mhlawumbe ey'thize ongahlobhekani nazo futhi empilweni yabo uma uthi uyibona le ngubo le oyigqokile ayikho sesimeni esiright, inokudabuka noma ayithungekanga kahle yayibona. So ngafanele umuntu abheke ukuthi impilo yakhe mhlawumbe isuke ephuphile kwenzakalani after, kodwa still asengalindele mhlawumbe ama-changes athile asuke eza kuyena empilweni. Sure. Yeah, Rafika, so you need to go back and see that wedding dress and take out most of those details to really see what does it mean for you. You could be going into a new stage into your life. So from wedding dresses to flowers now, Uzamanene says, I keep dreaming of flowers. I am in a garden and there are plenty of flowers and I am fixing the garden. Oh, uma uphake la uyibona ubona izimbali mhlawumbe ngenze kuyayilungisela lezi zimbali lezi, kusho ukuthi njengamanje ngenzeka usesimeni esihle noma usesimeni la khona izinto zemhambela kahle khona, mhlawumbe ubheke nesikhathi senjabulo noma uzobhekana nesikhathi senjabulo in the near future, yabo ngenzeka izinto zemhambela kahle. Futhi kungenzeka uthola ukuthi angahle ahlabane mhlawumbe kwezobudlelwane, athole mhlawumbe umuntu oqotho azokwazi ukuthi mhlawumbe futhi lolo thanda azobe lithola akwazi ukuthi alinakekele ngendlela efanele futhi, yabo noma lowo muntu azongena naye ku-relationship ngenzeka mhlawumbe kube umuntu azongena naye phinde amphathe kahle.